ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngiceliwe la ukuthi sike senze ama-video sizama ukusebenza noma senze ibonelo sichaza nge-probability. Ngibona kumqondo omuhle loyo ukuthi sike sithi nje ukufunda nathi nge-probability. Athi ngilibhala igama lakhona probability yongixolela ngena uthisha ofundisa isingisi ngisebenza nge-maths. Uma ukuthi ngilibhalela ngalunga igama lakhona le probability. I-probability phecelezi ukuhlawumbisa. Uthi ngibhalela isibonelo ukuhlawumbisa uthi mhlawumbe kune 50% wethuba lokuthi mhlawumbe kunganetha ukusho ukuthi kunomunye u50% othi mhlawumbe ngeke kunethe. Ngakho uyabona indaba ye-probability ukusebenza ngani? Ukusebenza ngokuhlawumbisa. Ukusebenza nje ngokuhlawumbisa ukuthi kuno 10% mhlambe othi kungenzeka ngiphumelele kuleli phepha engilibhala manje. Kuphinde futhi kube njani? Kuphinde kube nomunye ukuhlawumbisa amanye ama-percent ukuthi hey mhlawumbe ngeke ngize ngiphumelele. Kuya ngokuthi mhlawumbe ke uzokholelwa na kuzo zona lezi zinto esihlawumbisa ngazo noma uzodlula nje kuzona ungazinaki. Uyabona ke kakhulukazi basesikhuluma ngeendaba zani zemvula noma nesimo sozulu. Uyabona ukuthi usibukela njalo ebusuku ufuna ukuzwa ukuthi kuthiwe kuzoba njani kusihlwa. Kuya ngokuthi ke uyakholelwa na ukuthi impela laba abasuke behlawumbisile bahlawumbise ngendlela ekuyiyo noma wena ayichazanga leyo ndlela. Kodwa ke sekungenani ke indaba ye-probability kusuke kukhulunywa ngani? Ngendaba yokuhlawumbisa. Isikhathi esiningi ke uma sisebenza ngeindaba zokuhlawumbisa akuvesana uhlawumbise nje izinto ezinjengalezo. Thina kwi-maths asifuni ukuthi vesane nje sivuke nje kuseni sihlawumbise nje sithi mhlawumbe kuba nje cha. Thina sifuna ukuthi sihlawumbise sisebenza ngokuthize, sisebenzela phezulu komqondo othize. Sifuna ukuhlawumbisa senzeni sizamile ukwenza ucwaningo ukuthi kungani sihlawumbisa kanjalo, kungani sithi 50%. Ase 50% ngase kube nemvula noma futhi ungathi asenze azama ukubhekisisa kahle lo mqondo esesiqhamuke nawo ukuthi kungaba no 50% wemvula. Asithi ukubheka ukuthi ngabe lokho kahle kahle sikuthathaphi. Sithi ukubheka ukuthi kahle kahle lokho sikuthathaphi. Yabona la ngizama ukusekela yonke lemiqondo besikhuluma ngabo ukuthi ngenzeka ukuthi uyakholelwa kakhulu ekutheni yebo u50%. Futhi ngenzeka isikhathi phela ukholelwe ngobani? Ngoba ngalokho okusuke kwenzeke ngayizolo noma okade kwenzeka kulelo sonto noma namhlanje. Basuthi hayi ngempela kungenzeka ukuthi kube no 50% wamathuba ukuthi linethe kusasa. Ngaphandle kwaloko ungaphinde wenze ucwaningo esingathini i-experiment ukuthi ubheke ukuthi engabe kungayiqiniso na lokhu okushoyo. Basuyilenzile kucwaningo lakho base kuyilapho kusungaqhamuka khona usuzokhuluma ke futhi nangendaba zani ze-probability. Khumbula i-probability ni ukuhlawumbisa ukuthi mhlawumbe bangibhekisisa kahle angathi ayikaphumi yona yonke indlela yokuchaza lona leli gama elithi probability. Ya bakhona bakhulumile ngalo ukuthi mhlambe ngabe eqonde lokhu nalokhu kodwa umuntu wonke umuntu uyazi nje ukuthi bawukhuluma uthi probably usuke esho ukuthi mhlawumbe. Uyabona into njengaleyo. Asiqhubeke ukuthi ngilibhale futhi probability noma ngilibhale ngo-half walo prob a noma pa kefana ukuthi uzikhumbuze ukuthi ngelinye ilanga ubusuwenza izibalo base bekubhalela nje isiqephu segama kanje
kumele ukhumbule ukuthi konje wow kuqonde ukuthini. Asibone sino PA wethu, probability wethu A, ukuzama nje ukwenza isibonelo. Uthi ngibhale lapha events wa n base ngiyathi A true, okusho ukuthi okwenzekile ngase bhala ukuthi A okuyiqiniso, enzansi ngase ngathi mangaki wona ama events noma lezinto ezenzekile. Sizozama ukuqhathanisa naloko. Siyidlalela nje akekho sinqumela umthetho ukuthi senze lokhu, siyayidlalela nje ukuthi sazi kangconywana ngendaba zani ze probability ukuhlawumbisa. Asithi ngizobhala njengoba ngibhalile lapha u1 inamba yami 1 yazafinyelela ku7 base ngithi ngizoguqula kanjani lokhu, ngigoqela lapha u2 no4 no6 okusho ukuthi ngizothini, ngizothi lapho kube iqiniso khona lokho kwenzekile kube kathathu base ezansi u6 ngoba kwenzeke noma kube khona ithuba kangaki ka6, ingakho ngithola u1 no half kufanele ukuthi u50%. Yabona ukuthi bakade sidlala ngalomqondo wemvula, singasho ukuthi asithi kube khona izinsuku ezu6, ingakho nginenamba esuka ku1 yaya ku6, sikube khona izinsuku ezu6, kuzo lezo nsuku ezu6 kunethe insuku zangaki naze ngiguqele 2 4 6 kunethe insuku ezu3, ingakho ngithathe u3 ngathi divided by 6, u3 walezi insuku ekunethile ngazo ngempela, u6 wensuku esikade sibala esisebenza ngazo kwangipha bani u50%, kwangipha u50%. Ingakho sengigoqa sengithi mhlawumbe kuzoba kanjani kuno50% wani wemvula, ingakho ngihlawumbise ngaleyo ndlela. Uyabona ukuthi uma sisebenza la ngezemath asifuni ukuthi sisebenzele ekutheni siyahlawumbisa nje, asizazi nanokuthi sihlawumbisa siyavuka nje siyahlawumbisa, cha sifuna ukuthatha okukhona siqhathanise sisebenze ngaloko sibona ukuthi sizofinyelela kuphi. Uyakubona ukuthi kusuke kube mnandi kube lula kanjalo. Ya asiboneke badlulela ngigoqela ngithi bangigoqa ngalapho ngizothi P sengizosebenza mhlambe ngomunye umqondo manje, sebenze ngomunye umqondo manje ngithi Atrium zothumela ama heads base divide ngo2 ngithi 1, shuthi mhlambe buthe utshinga isentana lakho leli, mhlambe asithi yawazi lo mdlalo lo wa heads no tail, tail phonza asithi uphonza isihlanu sakho yasebenzisa isihlanu, wasiphonza isihlanu sakho wathola uheads kanye, ubuphonze kangaki kabili, kusho ukuthi unamathuba futhi ukuthola amangaki 50%. Uyabona la siyayidlalela nje ngemidlalo siyayidlalela nje ngemidlalo enjani elula ezosifundisa noma ezosazisa kangconywana ngemisebenzi yeprobability phecelezi ukuhlawumbisa. Uyakhumbula ke noma uzokhumbula ukuthi thina la kumaths sithanda ukuhlawumbisa ngendlela engqo, ukuze sifinyelele ekuhlawumbiseni ngendlela engqo sithanda ukuthatha ini okwenzekile ngemuva nokade kwenzeka, sizame ukuqhathanisa sibone ukuthi sizophumelela noma sizofinyelela kuphi. Ngibhekela ngino P H oheads ababili sengasho ngithi equal 50%. Uyabona ukuthi kusuke kubelula kanjani. Ngiyabona ukuthi noma ngiyathemba ukuthi sizojabula kakhulu nje senza ama video probability, akusiyona into engaze sikhalazele kakhulu, ubumnandi nje bodwa ngobani, ngoba siyazi ukuthi kuye le video sithathile umqondo. Yabona la ngingasho ukuthi ngithatha u100% wami ngakhipha o50 bababili ngathi heads 1 heads 2, ukuzama nje ukucacisa ke futhi nangenye indlela kangconywana ukuthi ngabe futhi iyiphi enye indlela ongaveza ngayo ukuthi amathuba
okuphumelela angu-50%. Khululeka, hhayi ukuthi njalo amathuba izinto zobuzenza kube ku-50%. Cha. Siyahlawumbisa nje la sizenzela nje isibonelo. Sizenza nezinye iy'bonelo ozophinda ubone ukuthi nezinye izinto ziyatholakala. Ingakho sengikukhombisa ukuthini no-25 uma kuthi ubuzophinda futhi udlale ngemali yakho uyabathola no-25. Uyabona ukuthi kubalula kanjani. Sophinde senze nezinye iy'bonelo ezimnandi.